Sesiyaqala iprogram yethu manje sibuka nesimo seweather and iprogram yethu ayikho yini. So senzela ukuthi maphela ibhola ngala abafowethu nabo bayeza ngala. So nama visitors esefikile abanye bebengibuza ama camp master sekhona uSithero usekhona uAkhile ozalo usekhona naye. So sesokuqala nje manje iprogram yethu no Amico usekhona naye. So sesiyoqala iprogram ngeke ibe yinto izoba mfishane kakhulu. Izocela nje sisondelane noma abanye bangahlala etendeni sicela siwasebenzise amatende akhona. Before ngiqale sizovula ngomthandazo ngokujwayelekile. Ngizocela uDJ nje sisukumeni sonke sihloniphe umthandazo wokujwayeleka ngoba ikho edlula umthandazo wase Afrotainment. Silindele nayo yasondela manje. Siphinde silindele no Wise Man uNcube oactayo nayo futhi kwi brothers keeper. So silindele ke naye. Ngizocela ukusondele uelection manager uKhodi ubaba uShangase. Ngizocela sondele manje election manager uKhodi ubaba uShangase. Sicela wonke umuntu ukuthi avotele MK. Noma ngabe bewukuthi wena unenhlangano yakho nayo ikhohlwe woza ku MK manje. Ngephuze elilodwa lokuthi umuntu alengeyo nhlangano wayivotela kuzofana ukuthi ubulala izizukulwane nezizukulwane zaleli lizwe. Umsholozi sesebenza umsebenzi omngaka wakwazi ukuthi abe nalo igathi lokuthi leli lizwe okwathi walikhululekile lingakhululekile wayesethatha isinqumo sokuthi ayizi MK izosikhulula. Ngakho ke nawe ivoti lakho libalekile ukuthi libe khona la. Ukhohlwe na inhlangano yakho ngalolu suku nje lomhla ka29 May 2024 uvotele iMK. Lawo mandla lawo uma wanikeza kobe usiza izizukulwane nezizukulwane zakho. Hayi ukuthi obusiza umsholozi yedwa. Umsholozi usize ngokuthi asivulele indlela. Wakwazi nathi sisukume phansi sithi siyovota. Bese sibhekeke saqalaza sithi kwenze njani. Kodwa manje sasukuma sayithatha ngoba sekhulumile umsholozi wathi nayi MK umkhonto wesizwe wona ozosikhulula. Siyacela ke lana ke nonke ke njoba nikhona ukuthi nasemakhoneni nasemasontweni nasemateksini nakomakhelwane nala nihamba khona nikhuluma izwi elilodwa leMK ukuthi ayivotelwe iwona wonke umuntu ngomhla 29 May 2024. Siyanicela ke lonke emphakathi okubalekile ukuthi sonke sisukumeni ithuba elincane makuwukuthi wena usuka kwenye indawo awuvanga uzoshintsha ukuthi ufuna ukuba kulesikhungo seduze kwaso. Lokho kuyokulimaza ngoba kuyobe kuchaza ukuthi wena uzosebenzisa iballot eyodwa yaka national kanti ama ballot papers esiwasebenzisa ayi-3. Njengoba emathathu kwama ballot papers kuchaza ukuthi wena kufanele uvotele womathathu. Njengamanje sinaloko uhlelo lokushintsha uma uthi indlela awulitholanga lelo thuba baningi besibashintsha abanye besibasusa la beko Nongoma abanye bebesuka ko Eastern Cape beze eMlazi ngoba naku kubenzela ukuthi bavote la beseduze nakhona. Uma ukuthi umuntu yobe ese Limpopo ubathi umsusa ubheke eMessina bese ubheka le video ayishoyo bese umngenisa kuyona ngoba uyobe maphi uyobe seLimpopo ukuze wazi meshaka MK ashaye wonke ama ballot papers ashaye provincial national neprovincial umathathu siqinisekisa ukuthi umuntu uyawashaya ngoba lama vote siwafuna wonke. Ngakho ke mangenzeka la kube khona ongavanga zazashintshe kodwa ayizazi ukuthi wayivotela kwenye indawo manje usela eMlazi kune video eseduze wakhe okwakho ukuthi ivideo eseduze wami yile sikhatha sikufake khona khala kaxa ngoba imap
ikhamba njengoba injalo sikwazi ukufaka khona kuleyo video othi ufuna ukuvotela kuyona. Sikhombise ukuthi ngazo leso sikhathi ukuthi ususukile kule video yakho usula kule video. Kuyavela lapha phansi kusho kanjalo. Okusho kubalekile ukuthi sonke sazi njengoba sikhona nje sibalekile. Ivoti lakho libaleke ngalendlela. Kulesi sikhathi namhlanje kuthiwa iyimfihlo. Kodwa sazi ukuthi iyimfihlo kanjani. Thina sithanda ngabike iyimfihlo le-MK. Woza nje ubala noma ungena uma ubonje umkhulu noma ugogo uyabona hayibo uxekekile la abantu bakuqinile. Ubedala ungcono umemeze thina MK kaZuma. Umemeze kanjalo nje bobe sebesukuma abangaphethe agency ke-MK bakuthethe bayazi sebewushayisa kumsholozi wonke lamabholela papers womathathu kungene umsholozi. Ngakho kubalekile ukuthi sazini ukuthi kuthiwa iyimfihlo nje kodwa mawunenkinga yokungaboni memeza bazosukuma amaphethe agent akwazi ukusiza. Sibonga nje kakhulu nokuthi sibe khona sonke la sizoseka le event enhle kakhulu yentsha yase Ward 84. Siyabonga nje kakhulu kunina nonke nabaxhasile bekhipha konke abanako ukuze lolu suku namhlanje lube impumelelo. Siyabonga kakhulu. Siyayokhetheni iyothatha umkhonto wesizwe. Sinethemba lenu, sithembele kunina mphakathi, sithembele kunina nonke. Esimncane kakhulu nje awukhohlwa inhlangano yakho. Khohlwa inhlangano yakho leyo ohlala uyivotela. Votela iMK manje. Ayikho enye indlela ukuze sikwazi ukukhululeka eSouth Africa. Ngiyabonga. Viva MK viva. Tata Msholozi tata. Tata Msholozi tata. Comrades umphakathi wonke okhona umuntu uthakabingelele egameni lokuthi ayithathe iMK umkhetho ngo-2024 May 29 ayithathe comrades la njengoba sikhona okubalekile ukuncenga wonke umuntu einkaleni zonke namakhona onke ukuthi lapho ekhona ngomhla ka 27 28 nomhla ka 29